Umbuso ufuna kubuyekezwe icala elibekwe umsubathi uOscar Pistorius lokubulala ngokungenhloso kanye nesigwebo sakhe seminyaka emihlanu. Umshushisi uGerinel utshela inkantolo ukuthi uPistorius ufanelwe iminyaka eyishumi ebhadle ejele, ikakhulukazi njengoba kubonakala ukuthi waba budedengu ngesikhathi edubula intombi yakhe uReeva Steenkampan esendlini yangasese. Respondent knew there was someone in the toilet. He knew that. He deliberately fired 4 shots into the door with the aim of shooting the intruder. The accused knew that the toilet was a small cubicle and that an intruder would have no room to maneuver or escape. My lady, certainly that deserved to be punished, those actions. It's not somebody that fired blindly or fired in a direction or didn't know where the person was. He knew, my lady. Unel uthi umahluleli uThokozile Masipa wenza iphutha ngokwamukela indlela uPistorius achaza ngayo kwenzeka ezintathakusa ngosuku lwesithandani ngonyaka wedlule. We argue that as a legal question, the Court of Appeal is likely to find that with the proper application of dolus eventualis, based on the court's fact, he went there to shoot at this intruder. The accused foresaw the possibility that 4 shots fired from a powerful handgun may kill the person, and he nevertheless recklessly proceeded. Abameli bakaPistorius bayaphikisana ke nalesicelo. The state has no right to appeal against a factual finding, even if it were to be wrong, and we say it's not. Abameli bakaPistorius bathi akulona iqiniso ukuthi uPistorius unikwe isigwebo esincane, bathi yize ezokwazi ukunikeza ushwele weziboshwa ngemva kwezinyanga eziyishumi, kodwa lokho ke akusho ukuthi uzokhululwa ejele.